uNkulunkulu akulonde kubusise uphile uphumelele kama ku-Pastor Talent of Faith. Okukodwa nje ngicela kwena ukuthi qikelela ukuthi inamba uyisenza ngoba ngumlandeli we-channel, ngoba uyimember ye-channel. So ngo-9 5 ntambama kuphela uyafona ka-WhatsApp from Monday to Friday kuphela. Awungifoneli before 9 ekuseni, awungifoneli after 5 ntambama, awungu-WhatsApp. TG Mafofo, TG Mafafo 9085. Ukuphupha umuntu akudunisela umuntu wakho, abangani bakho bakudunisela. Akabingeleli akaceli. Ngaka kwethu singabantu. Uma ufuna umuntu ekusize, most of the time uyayibingelele bese ucela ngoba wenzela ukuthi nalo muntu ayeke konke akwenzayo akunake wena, yabo. So angazi why abantu bengafuna ukucela ukubingelela. Kodwa kasenze kanjena. Yini ukudunusa? Umuntu bedunisela usekukhombisa izibono zakhe, izinqa zakhe enqunu. The person is naked and is showing you his or her buttocks or bumps. Here's what you can say. Number one, ngokujwayelekile ukubanja abantu uphawu lube kakhulu uma bekudunisela ngoba lokho kuyakhomba ukuthi kumele uqinise umkhuleko noma uthole nje amakhambi okususa amabhadi, okususa izichitho ezibhekise kuwe yilezi zitha noma izitha zakho, yabona. 2, omunye angayibheka nje kwesinye isikhathi uma uphupha abantu uphawu lubuma bekudunisela ngoba lokho ngabe kukhomba ukuthi ngenzeka abantu bafuna ube umuntu oneshwa, ugcine ngokuhlukana nomuntu wakho noma abantu beqhele kuwe kuze ukuthi bafuna lento yenzana. So njengoba bekukhombisa bakudunisela wena nomuntu wakho ukuthi lesichitho leli bhadi lelishwa liqondiswe kini nanobabili ukuze nina ninyanywe abantu nani nigcine nihlukene futhi, yabona. Amahubo 73 verse 14 ngokuba ngahlushwa usuku lonke kwasagejeziswa. AwuMshumayeli 9 verse 11 ibhadi lehlela wonke umuntu. 3, kuyenzeka umnye angabheka kanje uma uphupha abantu uphawu lubuma bekudunisela lungabuye lusho ukuthi kungenzeka labantu labo kade ubabona kumele ubaqaphele futhi ubaqhelise eduze kwakho ngoba bangcolile futhi bayakungcolisa ngezigadlo ngamabomu. Bakusebenzisela imithi emibi engcolile ngamabomu ngoba befuna uhlukane nomuntu wakho lo noma nje abantu bakunyanye wena. UMshumayeli 9 verse 12 kanjalo-ke amadodana abantu abekelwa ishwa ngesikhathi esibi, lapho-ke liweshela-ke ngokuzumayo. Siyabonga. Besibheka la abantu bekudunisela noma umuntu ekudunisela kuyafana noma badunisela wena noma badunisela omunye umuntu, ibhadi ishwa isichitho, yabo. Siyabonga. Siweni